Umqondisi wokushushiswa kwamacala omphakathi eFree State uNavile Smaru uthi isicelo sikaMagashule sokuthi kukhishwe amagama abantu abazoba ngofakazi kuleli cala asihambisani nomthethosisekelo. uMagashule umile kwelokuthi ayikho into ayenza leli yitulo nje lezombusazwe lokuzama ukumkhipha esikhundleni sakhe kanye nakuANC. iNPA ithi uMagashule kuningi okusamele aphendule kukho ngoba wayengamele isikhundla esiphezulu khathi esengundunankulu waseFree State. Ithi iqhaza lakhe njengondunankulu limenza ukuthi anindeke kulamacala ngoba nguyena owasebenzisa amandla akhe esikhundla esiphezulu kulesi yasifundazwe. uThabane Zulu asolwa naye yena ufuna ukuthi asulwe amacala abhekane nawo ngoba uthi ubufakazi obuzokwethulwa wofakazi bombuso buzobe buncike kulokho okwashiwo ekhomishonini ephenya ngeinsolo zokuqhwaga kwamandla ombuso. Umbuso uyiphendulele wathi uZulu wabe engumqondisi womnyango wezokuhlaliswa kwabantu eFree State khathi kukhishwa imali ebalelwa ku1.6 wezigidi zamarandi. Leli cala lizoqala ukulalelwa mhla zingama21 kuNhlolanja wonyaka ozayo.